Sibuda. Baba. Yini ngokucabanga kangaka kwenze njani? Akukho inombolo ebhuntshile yini? Angikhona bafela relax. Baba, qhuma sekunjalo. Khuluma Sibuda. Uhliwa yini? Ngathi ngimali boss ukuthi ma-olet uyagula ekhaya yabo. Oh. Yeah. Shanga isivalo manje. Sibuda. Awusinje usibuda esimaziyo. Awukhulume nathi nje kwenzala. Phazami. Khona bawalindele ndemnyama. Actually cha. Anesilingo ngisihlanganisile la khona into important engifuna sidiscuss. Okay J, boza ahamba ucheck eminyango yesimo. Right, boza. Engathi kuzoshuba la. Awu. Okay. Sibuda. Phazami. Hamba ucheck le moto ethinjani. Okay, boss. Bafana bami. Anenze kahle. I have to say, I'm surprised. Nomzane, awusinike into zethu siphuma siphele la. Update. Phazami grand. Grand. I grand. Mabela city. Okay, back to you two. Lelelanda. Leli bhaleni lethele nithengele 5 minutes kuphela. Usibona lefebezeni. Ini? Usho kanjani manje? Ngithi wena uthe asamsolanda igedlela ukuze uzokwazi ukuthi usinike into mthetho manje? Baba, lela, yabo mina namhlanje yami 10. Hamba naye. Khuluma nebhozi yami kanjalo nini? Nezwe. Futhi sekweni. Boza kumnuka. Yini wena? Wazini? Yebo wena kakathi. Uma sende sekuhlaza siwazi ukukhuluma nami. Sokufaka impela ke disto lo. Hola KG. KG baye. Lela nalo wena. Uzothula ke wena. Yes. Yeah. KG. Boza ngoba le design go. Inku. Sambe. Waprathiwe wena ungitshele kahle. Yini ngathathe wena ukufuna ngene? Ngikwenze? Mina mali ngizenzele lezo. Awuzongitshela le nto. Oh. Usakho nisibamba nomsindo. Usek man. Okay, cut. KG, boza. Bazat. Uzani. Mama tell me now man. Aha. Oh. KG. Boza. Akachi. Senzani, senzani. Yena ngikwenze yona wena. Yonke into othi ngiyenze, but stay. So bafana bami. Are you happy now? Sengibabonile. Hayi kholani. Ukhona okunye. Cishe ngakhohlwa. All right. I think
Ini! Ahlaya wena. Asitsanganele sengonini. Awuzithola into eyifunayo. Kulungile bese. Ya. Uyavuma nawe? Ngisizuma. Angikutshela ngishisa umoya mina. Ayifana ngikhulise kahle. Funa sikhonzeni lo. Alright. Kwamanje noma mhlambe ngangaya u3 bese nayithatha ifebezele. Kodwa kwamanje mfethu Awubambe izinto bese ngifele. awubambe la. Na into ongakwazi ngisho uke afford. When I call, you pick up. Ngithola leyo phone. Fusekani la manje. Moto senza kanjani yona? Lilapha leli ngizothatha lona. Kodwa boss, Ifuseko ngifuna ubalandele nawe. ungaringi namanjalo bani. Uzokwenzani? Uzophendula. Fusekini. Uzokwenzani? Hey! Fusekini. Uzokwenzani? Senida not manje. Uzokwenzani? Senida not manje. Uzokwenzani? Fusek man. Focus on man. Xabani. Focus on. Come on. Xabani yes. So wenza imali la. I need your fucking hands in the game. What the fuck? KD, uzofela ubani mfana? Uzofela ubani? Put your hands in the game, man. Awukhuzele njalo boss. Uyaphetha lo. Ngifuna nini manje? Angisoze ngifike ezingeni la akajini. Namphoka njalo. Izinja. Ayingena bora ngempela ngegazi namhlanje sinatshwala. Uyazi ngempela ibo. Awuphethu, wena sinike idlebe sakho leya. Ibo liyana, sihamba sonye kanje ngisho. Hayibo lo phela msebenzi namhlanje. Unamandla Thomo. Umfazi wendoda wamshaya phela. Kanti wafetha kupho njalo. Kunjani Thomo? Kunjani? Hello ladies. Mama yaphila. Siyaphila. Ngoba kanjani kuqala isitolo mfethu. Manje ayishoni ngishodi ngoba phela thina shodi. Ema ayi. Qinisile brother ngoba manje sosamashini manje ashina ngifuna khona lapha endlini. Hawu, ngithini. Ngempela guys, asambi. Hayibo guys niyabazi labantu? Hayi lokhu ngekuzikuzisa. Sambeni Ngeniso. Manje kaze bo indlela isi kanje somfica thina safuna. Ngihamba nje ngala simfica manje. hayi asambi. Angilinda phela. Uhlala bonye. Sasa phela sikiwa kusala nawe. Mathuke namasinto ntwana. Odaka kulungile futhi kuzomela ukuthi simashele phela bazi babo yakhula lo. Awulava. Ke malanga ushini awusho. Uma sesifika lapha endlini bethola ukuthi awukho focus okwenza njani. Hayi, angithi la sokhipha khona inzulu abantu phela sibakhombe emotweni. Tshela phela. Kuyazwakala nalokho. Into eyighost. So bayisa kanjani ngobrate ngoba phela petrol emotweni emncane. Bebethu. Imbuzi yakhe yanyanyisa ntwana. Angithi size ngeenyawo la. Okusho ukuthi phela ke lapho upetrol usevekile. Uzokwazi ukuthi sisuke endlini sesiphethe labo mama lapho selapha abrate yabona yonke. Hayi. Ukani usukhuluma ke manje sikhosi yakho. Lokho iqayete ke asima.
Ngiyacela ngale. Ya manje. Ngishini. Umama. Sasa nje remote uvule intanda. Yabona. Lesheni. Yabona. Indaba. Hey. Okay, usho indaba nje nayo njengamanje. Ngokanti baphi labantu bobathe zizophuza lana amatafula empty asiboni lutho. Ayishisa ungasinike yonke yini. Athi uyabothi basakhuluma ngale sazophuza mfethu yawo kahle kancane. Ya uqinisile yabo uthi khona okuzayo phela. Hayi asilinde isikhashana. Hayi sabona. Awuhlisa umoya hayi. Hayi sabona na. Akakumbona. Yazolesona. Mana. Laba mathu nje amaskiphi ithula abantu. Bazojabhisa. Yabona usemini kapha bazosebenza mase alarm samakhelwane. Yishwa. Ngiyakuzwa eplaza omakhelwane labanini. So yazi njengamanje asibatshela location eshintshile. Ngiyabanqaba already vele sibekhona lokufika la bengasasa. Shukisi bazovuma kamanaza. Hayi okay, shuthi simane sibafaka emotweni. Stress bayise ku practice ayikho soyenza Sobagoqa bahlule khuleka shena. Sambe yosina. Shona kubona. Basabuyise ngibuya kakhulu ngaze yokugcina manje. Uma Sarat. Elani lapho ungadinga ba. Futhi manje abo bafunjwa kade ingale. Abo bekade solocinga ukuthi hayi cha. Idile ngazathi ingale iphathi yabo soshubisa khona sohliphisa. Into ebengiyicela mina nje kumama ukuthi ngene emotweni shaye imoto singashele khona. shintshile location nje. Yabo siyasingceleke kamnandi. Lapha nabaningi basibancane sinyusana yabo lento kuzobhora. Ithe utshela mbona kanje manje futhi siya. Ya nami ngitshela mina. No. Ayithi ngiyakutshela nje manje ukuthi shinde icingweni la. Ayikho lento. Angase maye imoto hayi. Nami Uzoshesha. Awuzoshesha. Hayi nasi lapha ikiba.